Zingamashumi 21 kuNdasa ngonyaka u-1985, amaphoyisa adubula abulala abantu abangama-35 ababelibangise emngcwabeni kwaNobuhle e-Eastern Cape. Kuze kube manje kusenemindeni engakabutholi ubulungiswa ngabathandiweyo bayo ababulawa amaphoyisa obandlululo, kanti izincomo eziningi ezaphakanyiswa yiKhomishana Yamaqiniso Nokubuyisana azisetshenziswa. Kunokuzibophezela eMnyangweni Wezobulungiswa ukuqinisekisa ukuthi imindeni yalabo ababa yizisulu zokuhlukunyezwa ngamaphoyisa obandlululo ithola ubulungiswa. She said, I can see that a lot of TRC issues have not been addressed, and I'm going to make sure that I attend to them urgently. Thank you, Minister of Justice, for that commitment. Emcimbini wokubungaza usuku lwamalungelo abantu kuphakanyiswe izinto ezehlukene ezinyathela amalungelo abantu ngaphansi kwentando yabantu. Kwezihamba phambili kuzo ukwentuleka kwamanzi kanye nohlelo lokuthuthwa kwendle olungagculisi. We cannot in 30 years of democracy still have a bucket system in this country and pit toilets. We cannot afford that anymore. And so we say we cannot, after 30 years of democracy, still have pit toilets and children dying in pit toilets at schools. Iphini likaMengameli wezwe liqinisekisile ukuthi angeke enyathelwe amalungelo abantu okubalwa kuwo ukuhlinzekwa ngezempilo. Nakuba-ke elasemelika lihoxise uxhaso lwezemali ezinhlelweni ezilwa nesifo sengculazi negciwane laso. Singahlale sikhale ukuba asazoyithola imali ebuya eMelika. Masimeni ngeenyawo sizimele thina siyabantu basemzansi. Awuzawuqhubeka lama program we-HIV AIDS. Bazawuqhubeka bathole i-treatment abantu abaku i-treatment HIV AIDS. Kulo mcimbi kubekwe izimbali emathuneni aselanga ukhumbula abantu abangama-35 abadutshulwa ngamaphoyisa obandlululo belibangise emngcwabeni ngosuku lwanamhlanje ngo-1985. Isikhumbuzo salolu suku sihlanganiswe naleso sokubulawa kwabantu abangu-69 abadutshulwa amaphoyisa obandlululo ngesikhathi bebhikishela umthetho wamapasi eSharpeville ngosuku lwanamhlanje ngo-1960. Kwalimala izindimbane zabanye okwakukhona kuzo nezingane.